namhlanje ngifuna ukukhuluma ngendaba ebucayi nejulile. Kuyavela kuthina manje ukuthi isikhathi esikusona sinzima. Abefundisi abaningi bayaqonywa. Bayathandwa nje. Bathi benamakhosikazi baphinde babe nezintombi esontweni. Ayintombi yodwa. Mhlambe futhi nakwamanye amasonto abahambelayo beshumayela baba nezintombi. Abanye bangicelile noma bakhulumile nami bethi ake ngichaze ngale ndaba yesithembu. Angivumanga ukuchaza, ngithena lithini izwi ngendaba yesithembu. Base beyasho ukuthi uPaul uyakhuluma ukuthi umuntu ombonisi njengabo esontweni fanele ngokwakhe abe indoda emfazi munye. Ngenxa ukuthi mhlambe sometimes emzini onesithembu kuba nezinkulumo nesiphithiphithi. Nokuthi ngesikhathi ifakwa inkolo yaba limit yenza bangalitholi ithuba lokuthi nabo bangaba nesithembu ngenxa yenkinga zokuthi indoda enesithembu mhlambe ihlala inenxushunxushu kwathini. Nayinto engifuna ukuthi ngiyicele nengifuna ukuthi ngiluleke ngayo. Abantu ababefundisa abantu esibahloniphayo nabantu esiqonda ukuthi bamele uNkulunkulu. Manje kuyasididisa kuyasikhathaza futhi uma kwabe bona bezongena ezintweni zokuthandwa isikakhulukazi ngoba bona bashumayela ukuthi bona bamfazi munye. Mina benginesiluleko kubefundisi bebonke esikakhulukazi laba abazizwa benobudoda bokuthi asixoxeni lento asibizeni imbizo sabantu siyikhulumeni ngoba iBhayibheli akukho lapho lithi khona isithembu siyisono. Ingakho noNkulunkulu regulate uNkulunkulu angeke angenelele esonweni bese yachaza ukuthi fanele senzeke kanjani. Ayikho into enjalo. uNkulunkulu is just is holy. Therefore ngithi mina kubefundisa asiphumeleni obala bafowethu. Sesifike la singeke sikwazi ukuqhubeka singcolisa ivangeli, singcolisa into esikholelwa kuyona ngoba sesaba abantu. Ayikho into eyisono ngokuthi ube namakhosikazi amabili. Kungcono kona kunokuthi ube nezintombi esontweni. Ngoba zizogcina ezinye zikhulelwa bese nithi azikhiphi izisu. Esinye isono leso. Ezinye nizogcina niqhubeka nithandana nazo ngisho sezinama boyfriend noma sezinabakhwenyana ngoba phela intombi kaMfundisi. Leyo nto izokhoza iconflict. Niphinde nizale izingane ningazondli ningabe responsible. Leyo nto izonikeza inkinga. Therefore ngithi mina abafundisi bami ngiyanicela. Asixoxeni lento asibiza imbizo. Sikhulumeni thina sizoyi-advocate sinimele kulabantu abacabanga ukuthi nenze isona siki isono. Asenzeni isithembu. Isithembu siyithina nathi siyisona. Futhi nina njengezingcebo zikaNkulunkulu isithembu sisuka kunina kwasemandulo eseni isithembu. Asikaze isithembu sibe abantu prophets of God. Ibona ababeba nemize emikhulu nebandla elikhulu belandelwa abantu beba nesithembu. Ngiyanicela ke izinceko ngithi asibeni seqinisweni ukuze nikwazi ukondla nibe responsible niyenze ngomnono into yenu. Omunye umfundisi uthe kumina mseleku thina siyaphuma siyoshumela kwenye indawo uthola ukuthi umama usekhaya. Ngigcine ngisizwe yiwona lama volunteer ngumuntu. Ngigcine ngilingeka enginesa ethi bamba dedi esho yonke into eziyongifaka endlini yami. Leyo warmth nokugcobo lenza kube neattraction. Ngiyayiqonda ke leyo nto ingakho ngithi bazalwana asibe seqinisweni singenzi into engaba siyayicabanga kodwa senze le eyiyona esempilweni.